Angikusizela kancane hlukana wena nokuzonda abantu bakini. Into fanele uunderstand yinye ukuthi uhambo lwenu alifani. Noma ningazalwa ndawonye but uhambo lona ngeke luzifane. Uma sekumele kushaya uhambo noma thuwasa amawele ngeke kusifane. Buka uJacob beno Esau. uJacob beno Esau akuzange kuzifane, but baba ma twin brothers but akufananga. I-problem ekhona nje ukuthi mase kufanele kuhanjwe omunye kufanele ka right omunye kufanele ka left. Sometimes kuyenzeka uthola ukuthi ubona ngazuthi abantu bakini bakiyekele bakiyeka bakulahlela izandla, kanti i-problem ekhona usubhekene nohambo. Azi ukuthi usizo lakho uyolithola la uyakhona. Abantwana baka-Israel bahamba isikhathi eside abazange bahlangane noju nezinyosi, kodwa uju nezinyosi babezolithola endaweni yesithembiso which is called eKenana. So ngamanye amazwi endleleni bahlangane namanzi ababayo, endleleni bahlangana nedwala lidry, endleleni bahlangana nezinyoka sibashaya ezinobutha phansi. Azi ukuthi mosahamba endleleni awu izinto lezo ozifunayo awuzoyithola endleleni kodwa uzoyithola la uyakhona. Ngizothi empilweni yakho keep on walking, bekezela empilweni noma ngamawele isungabona amawele ngathaya ngandawonye khona eliphelezela elinye. Lapho iqiniso nje ngesike sicompromise likhona eliphelezela elinye elingayi la kuyakhona elinye liyaphelezela empilweni ukuze ungabi neenga, ungabi nebitha, ungabi nenzondo. Understand ukuthi abantu mase bexebuka kuwena sekuwukuthi wena usuthatha steps sohambo lakho, kodwa mosamenda ndawonye abantu bazoma nawe. Mose sendleleni yabantu usaphelezela abantu bazoma nawe bakuthande ngoba uyabaphelezela, kodwa mosuhamba uhambo lakho abantu bazoxebuka kuwena. God bless you. Mile njalo yabathwala bakhe.